nginibingelele eMzansi eAfrika eSouth Africa. Hayi bo guys, kodwa nithi nimbonile nje uSisikeli Khumalo unisa lapho ningafuni ukuthi ayekhona shame. Yazi uyayiphila impilo lo sisi kumanje uyashutha usizini angazi usizini bani lekade ngimbukela izolo ukuthi uyowushutha nje baqala uJuly uyowushutha nge5 namhlanje. Hayibo so nje vele eSouth Africa kumnandi. eSouth Africa you can do things and you go away just like that. Hayibo kodwa ke mina ngihlale ngithandaza ngithi ngiyathandaza ukuthi inkosi yami kungabi nje ukuthi uye uKelly Khumalo yena ngiyamthandazisa ukuthi akungabi vele uyena ngoba kwababhlungu sekuvela ukuthi kanti naye u-involve egazini lomuntu elachitheka njengemvana. So kanje siyathemba ukuthi nje impilo yakhe iqhubeka eglowa okunaloko uqhubekela phambili na before uyaqhubeka kakhulu naqala. So asithanda nje ukuthi vele akusiyena lo benicabanga ukuthi u-involve. Ngiyamthemba mina angeke. Muhle kakhulu phela lo mntwana. Muhle lo mntwana. Angibonisa ngenza into efana nalena. Hayi ngiyamsulela nje. Kodwa ke nje iloko bengithi ngifuna ukunazisa kona ukuthi umakoti ka former Orlando Pirates iplayer webafana goalkeeper uyashutha futhi manje iyanganoma season 5 to whatever laza ishuthayo noma documentary uyabona nje impilo yakhe iyaglowa iyaflua. She's in air, she's on air, she's doing the best. Kodwa ke simfisela inqubekela phambili, simfisela konke kuhambe kahle. Halala Makhumalo. Siyabonga. Ngiqhubeke nje ningilandele ni subscribe na kuma video wami ngicela ngimlethele indaba. Ngiyababaza ke mina indaba mangibabazisa ngiyababaza ngingangamangali.